Mayihlalele ekhaya ibona cha uphenyane nje alikaqinisi kakhulu yini engabe isebenzisa ekhaya. La uma amehlo akho ebabovu ngaphezulu kwalokujwayele ngikukusholo lokuthi bakhona abantu amehlo abo angemhlophe nje ngokucacile. So uma amehlo akho ebovu ngaphezulu kwalokujwayele okokuqala. Okwesibili uma amehlo ekuluma suddenly ngendlela futhi ongayijwayele. Kokunye uthi uma kushaya umoya uze ngathi lomile ihlo noma kokunye kungazwakali ngathi lomile kodwa ubona kune discharge eningi kunokujwayelekile elokuyiphumela ngesinye isikhathi uthola ukuthi unyembezo lokuliphuma ayithi kune gland bese kuba khona iduct ebuyivaleke kuthiwa lacrimal duct ngiyayibona lacrimal duct lacrimal duct uma ngabe ivalekile kuyenzeka bese inyembezo uma kufanele iphume zingene kuyona bese iphumela ngaphandle zonke lezo impawu zithi ayikhona into ekhona kodwa singakwazi ukuthi isiphi absolutely. So uma ngabe Maphisa wabona lama sign okokuqala sekufuneka ke manje uye ukuxikixa ngoba ngesikhathi uxikixa uyayona into eyenza ukuthi kube bovu Maphisa ukuthi akhona vele ama blood vessels akhona ehlweni uma ngabe sequmbile ithuba lokuthi mawuxikixa vele aqhume liningana so musukuxikixa okungcono ngamane ufaka into ebandayo ukuze kwehle lokushisa kwehleke naloku lawo manzi angena lutho ungafaka insipho one Colgate lawe no Vicks bese siyaqhuquzela ukuthi iya esibhedlela iya eclinic ngoba kungenzeka khona bafike bangakuniki iantibiotic abanye basebe demand antibiotic kodwa bakunike amaconsi enzela ukuthi le yanto ewukushisa asymptomatic khona treatment la sithi this is symptomatic so remove nyama symptoms kakhulukazi uma kuama viral infection ayikho antibiotic la so bese sithi ke uyoze kulunge kodwa uma sekuthathwa ispecimen kwabonakala ukuthi ile virus noma ile bacteria and sensitive to lawo amaphilisi ubusunikwa ke lezo zinto yingakho sikuqoqozela okwesibili siyafisa ukuthi uma uyithimulela ke nje njengoba yabona ngiyajabula ukuthi ulapho i-social distance lokusayiqala ngo-COVID thina siyibambile uqhubeke lapho umbona kodwa ukuthi i-long distance relationship uqhubeke bese abanye bayawafaka kama-mask kodwa uma uthimulela lapha engalweni ungayi emlonyeni ngoba uzothi usuku ubuzongixhawula bese iyadlula ke njalo no ukuthimula ukukhwehlela kodwa mawuthimula ukubone kude kanjani lapho kuvele kube kude ngempela ngisho ngeke ngiyazama ngagcina ngishaya emoya yethi ukuthi naku ukuthimula kunamandla kuneyinkinga zayo so izona ke izinto esiqhuquzelayo kodwa uma kuqhubeka kudlula mhlambe 3-4 days bonke ayehlile lento beka ukuthi kwenze njani ngoba kungenzeka ukuthi there is another irritant kungenzeka futhi abanye ke abasebenzisa ama contact lenses kuyenzeka babe nenkinga nabo